Kanti-ke sesingena khona endzabeni tetfu temidlalo Maswati Lamahle, njengoba besikade sithembisile kulesikhathi sanyalo sitawukhulumisana naHlompho Kekana lobekade angumdlali welicembu leMamelodi Sundowns lolapha eveni leNingizimu Afrika. Siyavusela babe Kekana, njani? Ngibulise nababukeli wakho. Babe Kekana, angikutholi kahle kodwa nje siyavusela. Siyeva ukuthi kule mpelasonto letako iMamelodi Sundowns itabe idlala neqembu leMbabane Swallows ngaphansi kwe-CAF Champions League. Ingabe ni Mamelodi Sundowns senilungele kangakanani ukudlala neMbabane Swallows? Yebo ma, kuzoba nzimanyana ukuthi sidlale neMbabane Swallows, njengoba wazi ukuthi sikhuluma nge-team ina history enkulu la e-South Africa, la e-Africa. Sikhuluma ngawa current champion wase Swaziland, so sizobanikeza le nhlonipho le bayidingayo. Of course siyazi kahle ukuthi amalungiselelo siyalungiselile ukuthi sikhone kuwina, because it's a preparation for thina siMamelodi Sundowns ukuthi siqhubeke si masihamba siye ku Club World Cup, eba silungisele kahle ba. Be ngekubuka kwenu nje niMamelodi Sundowns, ndayikhona yini iMbabane Swallows? Yebo ma, izoba nzima kancane, izoba nzima ngoba siyazi ukuthi mawudlala i-Champions League, udlala i-Champions League mangaba unama uyakhona and uwine league la ubuya khona. So that's why ibizwa Champions League, is because lama team lawo ako Champions League akhonile kuwina the leagues laba buya khona. So I think thina siyazi kahle ngomhlophe ukuthi iMbabane Swallows ngeke ibe lula. Sine experience kakhulu ngoba siyazi ukuthi khona abadlali laba badlala la ekhaya, abadlali labafana nabo legend weMbabane Swallows, uTony Tsabetse neWanda Nseko. Siyabazi kahle kakhulu ukuthi badlalisa njani, so kulokho nje kuzozinikeza ilithuba la ukuthi siyazi ukuthi mabaplana bazonikeza abafana ukuthi kuzithemba, because angisho bona bake badlala lana, sebabakwazi ukuthi udlale lana ukufunekani. It's an opportunity wena for abadlali laba babambani baMbabane Swallows, because mawudlala ke Sundowns ikunikeza ithuba and abantu bazoba babhekile ukuthi badlalisa kanjani. So yeah, kuzoba igame ngathi izoba nzima. Thina siba simamise simisele, sifuna ukuthi sibe sinqobe on the game, siyenze sure ukuthi siyawina, siqhubeka to the next stage. Njengoba uchaza ukuthi khona labanye lebadlalela iMbabane Swallows sebadlala ngalapho, ingabe seningena idadisha yini iSwallows, ikakhulu laba labakhona, ukuthi ingabe idlala imidlalo lenjani? Yeah, manje njengoba ngisho ukuthi angeke ube umatch ulula kabi ku-Mamelodi Sundowns. Siyazi ukuthi sidlala neqembu lelinjani, line history, siyabazi labadlali bakhona. Saba fortunate nabo ukuthi sithole ama-footages wama-match wabo andlulile ukuthi sibone ukuthi ingaba badlala kanjani ukufika kwamanje. So yeah, si prepareile, siyazi ukuthi ba danger kuphi, baba weak kuphi. Ila kuzo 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 kuzovela abadlali ukuthi benze sure ukuthi ba use lokho kuthiwa advantage yethu siMamelodi Sundowns ma. Njengoba ukhuluma ke lana, abalandzeli beMamelodi Sundowns bayakuva lapha babekekana. Ingabe nje kuba cathatela ngiphi ipattern noma igame lenibuye ukuthi indaba enidlala yona ngayo ke impela sonto? Yebo, manje sicela ukuthi abalandeli bebhola baswandele la eLucas Moripe, bazojabulisa abadlali, bazoyenza sure ukuthi basupporta amaqembu wabo. Yeah, Mbabane Swallows akusi team encane, naMamelodi Sundowns akusi team encane, so kusho ukuthi ama two countries bangathi ama neighbors badlala kanye, so kuzomele ukuthi baswandele bazo-enjoya this match because izoba umatch ongathi uyajabulisa kakhulu. Siyaba abadlali, mina ngiyazi ukuthi ukudlala against i-team from Swaziland akukho lula, so lokho kuzosijabulisa kakhulu ukuthi mabeza lana bazosikhomba nabo ukuthi bayingozi kangakanani. So yeah, ngiyabacela abalandeli bebhola baswandele. Ama match this first leg match waMbabane Swallows, and ngibonile lapha amatikiti asasekhona, ahamba nje ngo-50 rand. Siyacela ukuthi basondele bazosupporta abafana. Na second leg izoba the same stadium, nakhona amatikiti ahamba ngo-50 rand. So siyacela ukuthi Masandawana from Eswatini nabo beze bazo-enjoy ibhola. Kakhulu, babeke kana lapho sinifisela inhlanhla kuyo ke impela sonto. Ngibonga mama, ngibonga kakhulu. Maswati lamahle, nguye umnumzane Hlompho Kekana loyo loyi legend yakhona ke Mamelodi Sundowns, ngemva kokuthi abe ngumdlali lobekade adlala esiswini, i-middle, ingathi ke i-midfielder yakhona ka Mamelodi Sundowns. Umdlalo utabe usemkhathini wayo Mamelodi Sundowns neMbabane Swallows lapha eLucas Moripe Stadium ePitoli lapha.